Dokotela sengibuyile ke la kwena ngifuna ukwazi ukuthi why Lucifer igama lakho or i-brand or yini? No, i-brand name kodwa ke la iqhamuka khona ngayiphiwa abantu ngenxa yemisebenzi yami ngoba mina ebusuku mawulele emkhulu ukuthi sesithintene ngezandla noma ngakubona wangangibona kodwa sakhuluma ngakwazi ukuthi uba igama mina uzongibona ebusuku lelo uyathanda uthanda kunegama engakubizela lona mina bese ngithi ngithathela ikati igazi lekati ulifaya enkomishini ubhale ngalo kanje ngalesandla sika left ubhale la esandleni sika right ubhale angizulibiza namhlanje lelo gama ngithi ubhale la ubone ukuthi ngeke ungibone ebusuku ini mawulele zonke lezi zinto kumele ziyofunwa yini kumele ziphume kuwe phela kumele ziphume kimi angithi ngize kuwena ngizofuna isithwalo kulungile senhliziyo yenkomo njengoba ushilo ukuthi wena uthwalisa ngenhliziyo yenkomo so mina kumele ngiphinde ngiyosebenza ngifuna lezi zinto lalela ngizoza nemali yami ukuthi ngithole isithwalo lalela phela dokotela angithi mina lento ehlukene kabili mawufuna ukuthi ifunwe yimi ngokushajja kakhulu mawukuthi wena uzoza naso ngokushajja kancane ilokho engikushoyo mawukuthi ufuna ifunwe yimi ngizokutholela zona kodwa ngokushajja kakhulu kodwa mawukuthi uzoza nazo wena uzokushajja kancane khona eyodwa ekuyinkosi engena ngaphakathi eswini iyodla lezi zinto ezimnandi ngaphakathi and iphuma igcwele igazi mayisiqedile lapha ngifuna unginike yona angithi ngikhuluma ngesithwalo la unganginiki lezi ezidla ngaphandle nginike le ephuma igcwele igazi ngifuna yona iqanda lenkuku emnyama liyakwazi ukuqeda inkinga zomuntu iqanda lenkuku emnyama liyakwazi ukuhlukanisa abantu bethandana iqanda lenkuku emnyama liyakwazi ukuthi liqede icala lakho kade lithatha isikhathi icala lakho liphela iqanda lenkuku emnyama liyakwazi ukuqeda amaqala akho onawo kade uboshwa iqanda lenkuku emnyama liyakwazi ukulwa nesitha sakho lisiqede anginandaba ukuthi nemali engakanani siqede mawufuna ukuthi ngihambe la uzohamba khona hamba khona thola kanjani inzuzo Bena mkhulu ngithi mawukuthi ufuna ukuthatha inzuzo ngizele ngisho bangangena Google manje ngizele nenyoka enamakhanda amabili ungangizeli nale eyamathathu ngoba le kanyamba ngisho nabantu abalapho wena mowaphazamisa lento esiyenza ebusuku ngoba abantu sebelele izoshaya indonga zabantu izibulale ngizele nale ena2 amakhanda abangene eGoogle bayifuna mawukuthi abayazi inyoka enamakhanda awu2 woza nayo ngokunikeza mina isithwalo senzuza ngisho njalo but le nyoka lezi uyithola phi ngisho khona uthi ngena Google uzothola ku Google. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Phatanani Mbatha. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Phatanani and I'm your favorite chef, darling, the chef that cooks content. And of course, I did tell you guys, new faces. Someone kunjani Kephila kunjani siyaphila unamahloni vele o mhlambe kwenzakalani hayi cha hayi ukuthi kunamahloni inhlonipho nje indlela inhlonipho oh wow uyaphila phila njengosheleni ngiyaphila nami uyazi nje into engizofuna ukuthi ungenzele yona engizocela ungenzele yona ukuthi uzazise ukuthi ungubani ubuyaphi udume ngani waziwa ngani and if ungafuna ukushiya inamba yakho futhi uyishiye this is your moment to shine ngoba you'll never know after this episode ukuthi kenzakalani okay yeah good mina ngu-Anele wakamthembu la ngizalwa khona ngizalwa eMgababa intombi yakamzobe okay ingizala ensizweni yakamthembu igama ke ngilitholile kulomsebenzi njoba ngela
ngaphiwe igama kwathiwa nguLucifer. Kodwa ke lokho kosekusele kuwena ukuthi uyakubuza ukuthi ngalithola kanjani noma ngalithola kanjani. Nginyanga ngiyasebenza ngiyakusebenzisa komuthi. Kodwa ngijule kakhulu kuloko kwespirituality ngoba isikhathi esiningi ngibonela ukuthi umuthi uhamba uphele kunesikhathi la uhamba bese uyanqamuka khona. Mina spirituality singena lapho ke bese ngisiza umuntu ngoba kukho la uzonqamula ispirituality ngoba into esayishiyelwe uNkulunkulu. Oh. Wow. So uthi wena uyinyanga kodwa ufocus ku spirituality. Ithi ngihluphulele inhloko nesixhanti. Okay. Kunemithi. Okay. Bese kuba nomoya. Okay. Kunabantu abazimithi bayibiza ngezangoma nezinyanga bese kuba nokamoya spirituality. Okay. Esakushiyelwa uvele uNkulunkulu. Nakho lokhu okwezimpande nezihlahla vele okukaNkulunkulu. Kodwa sengisho ukuthi kuhamba bese kuyaphuka. Okay. Okay. I'm listening. Ngisho njalo. So uthi anele. Yeah. Spirituality okwamoya. Bese kuthi inyanga nezangoma impande. Angazi noma ngikuzwe kahle. Yebo ngisho njalo impande leyo. Labantu bakhuluma ngempande abakhulumi ngento ekamoya ngoba kunamagama kwesinye isikhathi esiwabizayo. Labantu laba bempande noma izinyanga. Yebo nami ngiyinyanga sengisho ukuthi laba bakhushulwe ebumpandeni bangena ebunyangeni ngempande. Obomoya bakwazi. Okay. Kuyahlukana. Okay. Ingakho kunonesi bese kuba nodokotela. Kunabantu abakwazi uyamthuma uthamba ojova loyamuntu. Kodwa into ezolapha loyamuntu akayazi. Ingakho makukhala lezi zinto zasesibhedlela bese kukhala ialarm kubizwa odokotela kubizwa noma kukhala le yanto ebiza loyamuntu ukuthi nanga umuntu efa phela. Kubizwa udokotela kubizwa onesi. So ngisho ukuthi ke kunezigaba khona la ekulapheni ukuthi kunonesi bese kuba nodokotela bese kuba nochwepheshe. Angazi ke mawufuna ungibuza lapho ke ngakwandisela. Dokotela wena khuluma nami. Ngawasheki siyakhuluma na. Ufuna ngene esigabeni sokuthi ke manje ngibaphe. No. Before uya lapho. So wena uyinyanga oyisangoma. Mina ngiyinyanga mina. Uyinyanga. Ngidlulile esigabeni sokuba yisangoma. Ngakhetha ukuthi uma ngithwasa, ngathwasa ukuthwasa. Okay. Ngathwasiswa insizwa yalapha eNanda kodwa kahle isenkanini le eshowe. Okay. Uxabhashe uDonda uMakhathini akasekho manje waguqa. Uma eguqa waguqela lapha eNanda. Umuntu wangithwasisa. Wakuthwasisa. So wathwasa. So ebunyangeni ungene kanjani? Ngingene ngokuphiwa idlozi lami. Okay. Tell me more. Ngokulandela mina yami indlela ukuthi eyami indlela ila ngangena kanjalo. So basically wena isiphiwo sakho ukuba yinyanga. Ukuba yinyanga ayisangoma. Isangoma wangena nje. Ubungoma ingoba usukuthathwa kuleyo mpilo kuyona. Ngoba mina njoba ngila akuyona into engathi mangikhula ngafisa ukuthi ngibe yiyona namhlanje. Ngathathwa ukugula kwami kungithatha kwenye indawo angazi noma mhlawumbe ngaba itopic yangelinye ilanga leyo. Ngathathwa dokotela khuleka. Mina ukufika kwami la eGoli ithi ngiyenze bemfishane ukufika kwami la eGoli mina ngafika ngina 15 years ngizodlala ibhola ngiselekthwe eThekwini. Angithi ngiyenze bemfishane manje. Kwase ngadlala ngabona ukuthi impilo ayingiyisi la ngifuna ukuthi ngiye khona nakhona ngoba ibhola ngibona ukuthi liyangidedela. Ngagula eguleni kwami ngagcina ngilidedela ibhola ngagula mangigula ngase ngiphoqwa ukuthi ngiyephi nakhona impilo yami sengiyinikela ukuthi angisathandi sengiyotshena abazali bami angithi ngifuna ukuyigoqa bemfishane ngelinye ilanga soyenza ibe yinto base bethi abazali siphi ithuba thina ngoba kade lento siyibonile kukhulu ukuthi wena umuntu
ongafani nabanye abantu noma ongafani nezingane zethu esizele ngumagcino ukuthi neinsizwe eziwu4 ngoyibiza ngamagama ngelinye ilanga bese ngiba yilesihlanu ngineyintombi ezimbili ezingilamayo nazo zonke seyilotsholiwe sengisho ukuthi ke ngaya lapho kwayila ngifunda khona ngangathandi mina ngangiyela impilo ukuthi ngiphile ngase ngiyaphila ekuphileni kwami ke kuleyo period kwanezinto eziningi engiziboniswayo ngaphila sengisho ukuthi uma umuntu awukwazi ukuyithwasisa yebo ngiyalivuma lelo gama uyathwasiswa ngoba kunomuntu okumele akufundise ukuthi ukuhanjwa la kuze la kodwa kunezinye izinto edlula kuleso sigaba mawusuthwasisiwe yakukhipha inyanga yakho bese kuzidlozi lakho ke selizokunika ezinye izinto ezintsha ke manje ngithi usuyakhushulwa ngoba phela wena ukhishwe njengonesi lapha seliyakhuphula ke manje idlozi kuno 1 no 2 no 3 no 4 no 5 emhlabeni Wow. Uyichazile ukuthi ungubani ubuyaphi. Oh, what a beautiful story as well. And of course ngelinye ilanga ngiyokujabulela ukuthi ngisazi kabanzi and ngiyazi nani my manchies ngizofuna ukwazi ngoba ngihlanisha ukuthi hey bavele benze nestory sibe mnandi kodwa bese singaqhubekeli phambili. Dr. Andy, so manje ke umuthi wena ngapha kwimpande awukho mkhulu kakhulu umkhulu ngapha kwamoya. Ungangibeka esithombeni. Cha, ngizwe kahle. Angisho ukuthi angimuhle empandeni. Impande ngiyifundile. Impande iyona osukufundiswa yona ekuthwaseni. Kodwa ukukhuphuka kwakho usuke usukhuphulwa idlozi lakho. Uma uyothwasa usuke ungayele lapho ukuthi inyanga ikunikeze isiphiwo. Uma uya lapho usukuyela abantu bakini abalambile kuwena emzimbeni ukuthi uyodlela bona igobongo. Iwona umsebenzi wenyanga. Hayi ukuthi inyanga iyokukhipha wena ucebe. Lokho kusuke sekuphakathi kwakho nedlozi lakho. Lokho ngifuna ukucacisa. Lokho kusuke phakathi kwakho nedlozi lakho. Hayi ukuthi uyele lapha ukuthi uyophiwa inyanga uceba. Usukuyele lapha ukuyodlisa abantu bakini abalambile emzimbeni wakho ngoba usuke usufa vele. Ngoba sebeyakushaya ukuthi awufuni ukwenza lento esithi yenze. Then kube yibona abakuphakamisayo. Bese kube yibona mawusuqeda umsebenzi wabo. Uthwasa uqede. Hayi lento yokuthwasa izinyanga ezintathu ezu6 angifuni ungena kakhulu kodwa lapho sengisho ukuthi uphiwa idlozi lakho mawusukhishwe inyanga yakho yathi ngiyakhipha usukhulile. But what if idlozi lakho ufuna ukuthwasa 1 month, 2 months, 3 months since uthi wena uphiwa idlozi lakho? Hayi lokho mina ngikwazi angifuni ukuyikhuluma into engayazi ngoba mangizokhuluma into engayazi kuzofanele ngifakaze izinto engazazi. Mina ngikwazi ukuthi angathi umuntu ongasekho ezongena kuwena emzimbeni bese ethi ayidla 1 month bese uyadlula. Mina ngikhuluma ngento ukuthi ngihlale 2 months not 2 months 2 years edlozini mina ngihleze edlozini ukuze ngiphiwe lezi zinto engiziphiwe namhlanje. Angiphiwanga ukuthi hayi 2 months idlozi enjani lena. Awukwazi ngisho ungaya kuyiphi indawo noma imuphi umsebenzi noma yiphi inkampani singayibiza zonke izinkampani namhlanje. Asike senze isibonelo ngohulumeni. Wena ufika namhlanje uyivolunteer kuhulumeni. Noma ufika namhlanje ebhange elikhulu uyivolunteer. Bese usebenza 1 month 3 months when usuya promotewa usuyi CEO. Kwenzeka kanjani lokho? Udlule kuziphi igaba uzuyofika lapha? People are forcing things these days, doctor. Cha, ngiyakubona lokho kweyithwala ngikhuluma ngangena esithwalweni manje ngikhuluma ngomuntu othathwayo ofuna idlozi lakhe. Liyamthatha liyambona ukuthi ingane yethu manje yalimala. Liyamthatha lithi woza la. Ngoba lento inikwa vele uphuma esiswini sikama bese umuntu ayala isikhathi sonke. Ngithi mina yipi indawo ozofika kuyona wena usebenze 1 month 2 months 3 months bese uyapromote uba CEO. Anyway, we were not there. I don't know, doctor. Asikhulume Doctor, sengibuyile ke la kwena ngifuna ukwazi ukuthi why Lucifer? Igama lakho or i-brand or yini? No, i-brand name. Kodwa ke la iqhamuka khona ngayiphiwa abantu ngenxa yemisebenzi yami. Ngoba mina
ebusuku uma ulele emkhulu uma ukuthi sesithintene ngezandla noma ngakubona wangangibona kodwa sakhuluma ngakwazi ukuthi uba igama mina uzongibona ebusuku ulele uyathanda uthanda kunegama engakubizela lona mina bese ngithi ngithathela ikati igazi lekati ulifaya enkomishini ubhale ngalo kanje ngalesandla sika left ubhalela esandleni sika right ubhale angizulibiza namhlanje lelo gama ngithi ubhale la ubone ukuthi ngeke ungibone ebusuku ini mawulele ngibiza igama lakho la ka u7 ubone ukuthi ngeke ubone ukuthi mawulele kuzokwenzakala uyangithusa kusho ngibona na ngithusi ngathi siyakhuluma uma kuwukuthi awulitholi igazi lekati elakhe igazi thatha inalithi ugwaze la kulomuntu ophathi nendawo bese ubhala igama usuku kwenzelani lokho no ngenzela ngisuke ngifuna ukubonisa ukuthi amandla akhona hayi lento abahantu behambe beyikhuluma so uLucifer uLucifer igama leli walinikezwa abantu ngenxa yamandla onayo because we all know vele uLucifer ukuthi unamandla asisho njalo ngithi ke mina ke khona la iphambu kwakhona inkulumo eBhayibhelini kwi-revolutions abafundisi mhlawumbe babhekile njengamanje masikhuluma ku-revolutions ungangibuza ukuthi ivesi liphi ngoba mina ngizwani neBhayibheli naye lo mfana lo ekuthiwa uJesu ngimbiza ngomfana ngithi yazi ngimbiza esihlangalaleni umfana kimi angimsabi futhi angixolisi umfana sengisho ukuthi naye uke washo wathi mina ngiyinkanyezi yasekuseni I'm a morning shining star esho kubani lokho besho ku-revolutions athi ngikhuluma ngeBhayibheli okay ngikhuluma ngeBhayibheli ukuthi lento uma ungayazi hamba uye kuGoogle uyibuze leyo nto leyo ukuthi uJesu ikephi la eBhayibhelini athe bazoyiphendula ngesilungu mabehlakaniphile abantu bakho where in the revolutions did Jesus say I am the morning shining star bazobanikeza ivesi kusho mina ngisabi futhi angixolisi bayibheke leyo nto leyo nawe masiqeda la ungene eBhayibhelini uyibheke leyo nto leyo noma ungene ngisho njalo so leyo nto leyo iyakhanyisela ukuthi njoba mina ngiyibiza ngoLucifer angiyibizi ngoLucifer mabomu uJesu uyena oshilo yena ukuthi uyinkanyezi yasekuseni ngo4 ekseni mawuphumela eminyango ubheka kanje kumnyama uthi mina sengiyanikanyisela abantu abamphuma niyokwenza izinto zenu manje uLucifer ubani ngibuza wena ngithi wena ungitshela ukuthi angisho njalo mina kusho wena you said kusho wena kusho mina hold on wena umenshine uLucifer masiqala la ngakubuza ukuthi uLucifer nawe nihlangana kanjani angithi ngiyakuchazela manje yeah so uma ngithi wena musu ukuthi kusho mina wena ungitshele njalo kulungile no you can proceed ngithi abaye eBhayibhelini baye kwi-revolutions but now aseke iBhayibheli it's not about the Bible wena uLucifer because of what okay lo ekuthiwa yena wazalwa uJesu kodwa manje uma wakhe wangenwa umoya oyingcwele wangena kanjani umoya oyingcwele ingakho no I'm asking you a simple question ngikubuza umbuzo la wena Lucifer ufike njani lapho wena not laba abantu kephi lapho kuLucifer mina of course mina ngifike ngemsebenzi engiyenzayo yes khuluma nami ila njalo okay ufike ngemisebenzi oyenzayo kuze uzoba uLucifer yebo that's all I wanted to know. Okay. I've got a few questions I want to ask you. Osanayo. I'm loving ngilindele yona kahle kahle ngizele yona. Okay. Ilento levele bekade ngifuna ukuthi ungiphendule yona ukuthi ufike njani lapho. Manje uqeda ukuthi ufike ngemisebenzi yakho. Dr. Andy Anele Mthembu. Ngiyanilandela nonke. Yebo kulungile. Uyathwalisa ngithi. Mina umuntu ngiyamnika into. Angithi umsebenzi wami loyo. Laba bathi bayenza benza into abangayazi. Ntobatela. Umbuzo uthi uyathwalisa. Yebo. Okay. Ngifuna sikhulume ngesithwalo senhliziyo yenkomo. Yeah. Ngicela ungifundise nababukeli babo. Ima ufuna ngibafundise ukuthi basenze njani? Ngenze njani? Uyasenza ngithi wena? Yebo ngiyasenza. Uyathwalisa ngithi? Yeah. Usinike nje. Isithwalo semfihlo ongasiniki. Okay, isithwalo senhliziyo yenkomo. Ungitholela lento ekuthiwa ivulture.
mhlawumbe kuthiwa iwabayi lento efika kuqala uma kunomuntu ofile noma kunosilwane esithile esifile ehlanzi lento efika kuqala awungitholeli zona lezi ezifikayo ngoba kunempelezi inkosi ithumela impelezi zifike kuqala bese ziyotshela inkosi ukuthi hayi khona okufile lapha bese inkosi iyasuka lento engikhuluma ngayo ama-vulture khona eyodwa ekuyinkosi engena ngaphakathi eswini iyodla lezi zinto ezimnandi ngaphakathi and iphuma igcwele igazi mayisiqedile lapha ngifuna unginike yona angithi ngikhuluma ngesithwalo la unganginiki lezi ezidla ngaphandle nginike le ephuma igcwele igazi ngifuna yona bese uye emakhaya ungitholela inhliziyo yenkomo angifuni inkomo ekade ishawa ezinye inkomo ngifuna inkomo ekade iyinsizwa mina ekuthiwa kade ishazwa zonke ezinye inkomo le ingqongqo ngifuna ungitholele mhlahlatshwa ungitholele inhliziyo yale nkomo leyo uze nayo kimi ngisho umnomzana ngakubiza malini ithenge leyo nkomo uze nayo kimi bese ungitholela lento ekuthiwa Indian hemp bese ungitholela imali yakho 8,000 yemali enkulu ezweni lakho angifuni ukubanika konke ngoba abantu abaningi basilalela bayathatha yes dokotela angifuni ukubanika konke akuhluphi bese lento uyayipheka angabaniki konke ngoba khona into enqamulayo la ukuthi lento iphenduka ibe isithwalo bese khona enye iyona lengafuni ukuyikhipha yes dokotela bese okwesibili ngiza nokunye ungitholela amakhanda awu7 awe anaconda bese ungitholela amakhanda awu7 enhlwathi bese ungitholela ilento unwabu bathi chameleon ngesilungu oku7 bese uzongitholela yona le ndoda engikhuluma ngayo engena iswini ibuye ngoba iyona inkosi engiyifunayo ngiyakubona lokho okunye okudlayo ngiyakubona lokho ama-vulture okudla ngaphandle esikhumbeni ngifuna lo ngena ngaphakathi ayodla izinto ezingaphakathi ngoba uyabizwa ngitholele yena lo ohlala egcwele igazi akafani nabanye uze naye bese ungitholela inkomo ekuthiwa eyinkunzi esigodini uze nenhliziyo yayo ubone ukuthi ngizokwenzelani mina ngeke uphele unyaka uzogeza kanye ngenyanga kuphela unyaka mawukuthi leyo nsipho isekhona engikwakhele yona angithi uyabona ukuthi angabaniki konke kunama perfume angenayo la angabaniki konke akukona into ezithwalo lese kuthi abantu bese ubona ukuthi uyophela unyaka ungafiki la ufuna ukufika khona okay now here are the questions from me zonke lezi zinto kumele ziyofunwa yini kumele ziphume kuwe phela kumele ziphume kimi angithi ngize kuwena ngizofuna isithwalo kulungile senhliziyo yenkomo njengoba ushilo ukuthi wena uthwalisa ngenhliziyo yenkomo so mina kumele ngiphinde ngiyosebenza ngifuna lezi zinto lalela ngizova nemali yami ukuthi ngithwale isithwalo lalela phela dokotela angithi mina lento ehlukene kabili mawufuna ukuthi ifunwe yimi ngokushajja kakhulu mawukuthi wena uzoza naso ngokushajja kancane ilokho engikushoyo mawukuthi ufuna ifunwe yimi ngizokutholela zona kodwa ngokushajja kakhulu kodwa mawukuthi uzoza nazo wena uzokushajja kancane okay and ngizwele ukuthi ufuna lento le engenayo ngaphakathi idle izinto ezimnandi kakhulu iphume igcwele igazi bayazi hayi ukuthi abazi so igazi egcineni dokotela ayidla igazi idla izinto ezingaphakathi mara iphuma negazi nani idla lezi zinto ezibalekile zilanga phezulu angithi izinto ezibalekile lokho kunyamathumbu angeke ifuna ukudla izinto ezibalekile kumuntu bese iphuma negazi cha la sithatha umsebenzi wayo uyazi kufana noma uya ethuneni ethi ngikwenzele nje isampuli dokotela khona lento enokuphuma la kumuntu wawuzagiga I know it I heard it leyanto leyana kufana nomuntu ohlanyayo hamba uye emoshari ufika uthola isidumbu bese isidumbu wenkathi silele kanje isidumbu mawukuthi lento ingapha thatha isandla somuntu angithi yabo manje ngikhiphisa izimfihlo engafanele ngiyikhiphe khuluma nami
thatha isandla salomuntu saka left lo feel yeah. urabhe lo muntu lo onalento engaka urabhe leyo nto leyo bese umtshentha aphume ngomnyango bese ubeka isandla salomuntu wena njengenyanga ubone ukuthi kuyokwenzakalani lapha mawukuthi lento ka right but ungayenzi mistake yokuthi urabhe into ephakathi nendawo yabo mayiphakathi nendawo thatha izandla zombili kahle ubone ukuthi ngeyiphele yonto ngithi uhlanya mina uhlanya makuthi umuntu uyahlanya musa esidumbini hamba uyocela emoshari lento yocela emoshari abantu vele bathi hey sokungena kanjani emoshari ukhipha imali unikeza umuntu u200 rand osebenza emoshari noma umnika u500 rand ngoba iclient ngithi uchargeile nikeza umuntu 500 rand uthi ngicela ungise esidumbini 5 minutes kuphela utshene lo uhlanya mawukuthi aluzwa uliphendukise kawu7 kulomuntu oshonile bese ulikhiphe ngomnyango lingabheke emuva ngoba umuntu ofile unomoya othila uphethe ngizwa mkhulu ngisazongena ke endabeni yentsha neqanda lenkuku emnyama nenje emnyama ngizwa mkhulu ukuthi kunento abantu abangayazi kuyimfihlo yabona umuntu makuthiwa unecala noma ufibelo mfazi noma konke ungachaza ngazi ngoba izinto zabantu eziningi sengisho ukuthi iqanda lenkuku before siya lapho ngifuna siqede le yesidumbu because nginembuzo sizoya iqandeni nenje ngibuza remember uzokhuluma ngiphinde ngifake kulungile mkhulu okay ngifuna ukwazi lana ke Khehla emoshwara ngithi kunezidumbu ezihlukahlukeneyo so uma uzoya nale umuntu lo ophethe ozagiga lo ufuna ukubrajwa or loluhlanya do you have a specific sidumbu or any cha sithatha umoya umuntu osehambile angithi usehambile ukuthi ngiyengizwe abanye bethi idumbu ziyasetshenzwa angithi abazi lento engiyikhulumayo okay ulwazi lufihlelo abantu abamnyama laphucwa kudala okay Khehla okay la sala nabanye ngifundisa laphucwa ngifundisa umuntu ofile ubone singakuboni thina loya muntu nje obumbone egula uguliswa umoya othile kodwa umuntu engasekho uyawubona yena thina abamehla sibona so loya muntu hayi ukuthi khonto emlimaza kufana noma ngiyethuneni angiphazamisi loya muntu osethuneni ngiyocela kuyena amandla akhe ngoba yena ubone engasakuboni mina ingakho ngiyakuyena lapha emoshwara angithi umoya umuntu makefu uyaphuma umoya uyaphuma yebo then kusala isidumbu umoya mawuphuma mkhulu ethi ngikuxoxele ngokufaka umuntu ngoba leyo topic ngifuna siyenze ngelinye ilanga ukuphuma komzimba komuntu noma ukufa komuntu kunezigaba zo5 okokuqala kuhamba lento yokuphefumula ihambe okokuqala lokho bese kuhamba ukushisa okay yes bese umuntu eyabanda bese kuhamba ivibration yayibona lento ukuthi ngisho uhlaba inkomo seniyibulele kodwa emzimbeni kusenezinto ezishayayo bese kuhamba ivibration number 2 bese kuhamba lento yokusinda yazi umzimba womuntu uthi uyasinda mayesefile kodwa mesaphila umuntu ulula uyazi ukuthi ungangiphakamisa manje kodwa ngeke ngiphakamise mase ngifile kuzomela ulekelelwe bese kuhamba leyo nto leyo ngizozibiza ngamagama that's why ngithi enye topic yangelinye ilanga bese kuza le yokubola umuntu uyabola umuntu yes bese umuntu eyabola sekuphelile ukufa umuntu akafika ekwani yazi ukuthi umuntu ngishefile ngosuku lokugcina lolu lokuqala lesibili kodwa intshebe isakhula nenzipho isakhula bazokufakazela ngithi ngiyakutshena mina ngikhuluma amanga umuntu ngisha ngafa namhlanje kodwa lento iyakhula nenzipho zisakhula. Wow. My munchies, I hope you are still enjoying this episode with the Dr. Mthembu. As I always say, with Lago Munchies and Thoughts, we are learning every day and take what works for you. If it doesn't work for you, leave it, darling. But imfundo ayikhulelwa siyofunda size sife. Zukanya, I needed that clip yokufa komuntu. Yes, Dr. Okay, now,
ngicela siye la enjeni emnyama ngikuvimbile because bengifuna ukuthi uqede ngaleyo yokufa inje emnyama neqanda lemnyama iqanda lenkukhu emnyama ungaqhubeka ke Iqanda lenkukhu emnyama liyakwazi ukuqeda inkinga zomuntu. Iqanda lenkukhu emnyama liyakwazi ukuhlukanisa abantu bethandana. Iqanda lenkukhu emnyama liyakwazi ukuthi liqede icala lakho. Kade lithatha isikhathi icala lakho liphela. Iqanda lenkukhu emnyama liyakwazi ukuqeda amacala akho. Onawo kade uboshwa. Iqanda lenkukhu emnyama liyakwazi ukulwa nesitha sakho. Lisiqede anginandaba ukuthi nemali engakanani. Siqede. Uma ufuna ukuthi ngihambe la uzohamba khona. hamba khona La ngitholela iqanda lenkukhu emnyama. Bangadlali ngawo uhambe uyothenga lento yasemakethe le. Yezwa mkhulu. Bengayimisela ukhipha le mfihlo kodwa kulungile ngoba khipha sungibeka ngaphansi kwebhasi. khipha Thatha iqanda leli lenkukhu emnyama. Ungangitsheni ngeenkukhu yesilungu. Angithi uyalibona iqanda lema kanjani. Bese uthola inaliti ezu16. Uvule kanje phezulu. Lizovuleka iqanga uyapressa ngithi. Faka inaliti yokuqala. Awubizi igama lomuntu uthi sitha sokuqala. Faka inaliti yokuqala yesibili uthi sitha sesibili. Kanjalo kuze kuyofika ku16. Bese uthola umshanelo lo wasemakhaya lokushanelwa ngawo. Ufake la bese uyawuhlephula. Ngoba seseyinsukwini zamanje noma ungafaka iSuper Glue lungile, faka iSuper Glue. Bese lento uyifake emfuleni ohambayo. Awuyiphonsi. Uyibeka kanje iqanda lizoflota lihlale phansi. Kodwa inkinga la ikhona. Kuza lapheke lo muntu aphinda lapheke. Kumele wena uzuyolanda lela qanda ngisho usomzweni. Ngoba uzoboshwa kwenzeke yonke into izophela. Ngisho ngabe kuthiwa unemali iyophela yonke imali. le qanda ulithola lapho ulifaka emfuleni Uzolithola phela ngithi liyafotha ngomfula. there is no way there are a lot of things ezenzakalayo Sengisho khona ukuthi uma uyimisele ngiyakubuza mina ukuthi uyimisele ngempela yini lento ofuna ukuyenza. le qanda lingafa lapha dokotela le qanda lingani Asinone kwesinye isigaba dokotela. kumele siqede isigaba before singena kwesinye sewuqedile nobe sengisho ukuthi le qanda leli lingafa lapha le qanda leli lingamuka nomfula Lalela le dokotela qanda leli angikhulumi ngento engayazi. Iqanda mawuzoliphonsa ekudeni vele lizoshaya phansi life. Ngithi mina ufuna ukulibeka kanje emfuleni. Hambe lohlala phansi. Angithi umfula uyahamba. Lizohlala phansi vele ngoba ulivalile kodwa uma ungalivalanga kahle liphefumule lizokwehla fast liqhuma. That's why ngithi namhlanje sekunama Super Glue vale kahle liyamboba. Inaliti zakhe ezu16 seziphakathi vale kahle liyamboba before uyolifaka. Lokho ungakwenza manje ebusuku bese uhamba ekseni uyemfuleni. Angeke liphele iviki leyampilo yalo muntu ingashabalali phambi kwakho. ngeke liphele ivini ngafanga le qanda leli Hayi we lela qanda yabo lekathi selibola lalela iqanda liyabola yabo once iqanda walifaka something ngaphakathi liyabola iqanda yilazo khuphuka khona uyabona ngeliphela iviki lento oyikhuluma ngeliphela iviki lingaqhamukanga leya qanda liyaphezulu ngoba kunezinto osuyifakile wena ngaphakathi lizobola cause manje usuphazamise ini nature. Phela iqanda likhuluma ngokuzalwa komuntu. Lizokhuphuka after 3 days. That's why wena mawenza lolu siko ungalenzi lo siko uhlale nalele qanda 3 days endlini yakho ngoba yonke lento oyikhulume lapha izokwenzeka empilweni yakho. but lapha emfuleni dokotela kunezinto eziningi ezenzakalayo lapha emfuleni Ngisho khona ukuthi ngingakho ngikubuza ukuthi uyimisele yini ngoba lingalahleka lingene emhlangeni. life malifa kwenzakalani Mina ngendawo phela mina ngithi uzofuna usizo kimi. dokotela wena awumthakathi futhi Hayi mina ngisaba ngixolisa ngithi umuntu ufuna usizo kimi. cha umbuzo wami ngithi umthakathi futhi Hayi mina ngisiza umuntu angisiza umthakathi. wena umthakathi futhi dokotela Bangibiza kanjalo. cha mina ngibuza wena mina Shembatha ngibuza wena umthakathi futhi ayikho into wrong Hayi mina ngiphethe kwempilo mawukuthi igama lengifanele kulungile. cha bo wena ngithi wena Kulungile ukuthi size sidlule dokotela singamosha isikhathi yebo ngumthakathi.
Thank you. Singaqhubeka ke befundela kwenye topic. Kulungile. I think ngadokotela Kulungile, hayi kulungile. Asebenza. Yeah, test dokotela. Hawu yeni. We babo. Asikhulumi. Hawu uyaphuza amaqodo ucheza phela. Woza. Oh, kulungile. Asingene nje nemnyama ke manje. Ukhuluma ngenje emnyama ungichazela. Ngithi nje emnyama. Umnumzane ngempela uthi ucebile wena nezinto. Ngaphandle kwenje emnyama kunezinto eziningi uyabona nje upholi kuzoba ufudo kuzoba ihansi kuzoba amadada kuzoba wonyo angifuni ukubabezela ngoba manje ngitshenile ukuthi angifuni ukubanika zonke izinto ngoba ngiyabazi labacosha angifuni banika konke umnumzane wakhile ekhaya unefarm ungenazo lezo zinto awucebanga ngokuphelele idlozi lakho shothi likupheka kancane hayi ukuthi lona wena ungacabangi lezi zinto mungenazo ekhaya udlala kancane kahle kahle wena imali yakho kumele ngabe iphindeke kakhulu lezi zinto azibe khona egcekeni uzifuye bese ungabi nenyoka abantu abaningi abayazi inyoka ngibazwile abanye bekhuluma ethi kwasha wacima inyoka yeso inyoka ibaluleke kakhulu ezweni laseGibhithe inkosi yalapha eminyakeni edlule mawukuthi ufuna ungibuza lokho uzokwenza enye ilento segment esikhuluma ngithi inkosi yalapha yanquma yathi azibulawe zonke inyoka zabulawa bezibulawelane ngoba bezibuswa inyoka umuntu wesifazane nyoka mawungenayo umuntu wesifazane empilweni uzohlupheka kunaphakade uzoyizama impilo uzosebenza kodwa ngeke kuye phambili ngoba khona into eshodayo nyoka Shoda inyoka. sengisho ukuthi ke dokotela kwesinye isikhathi kunezinye izifo engithi mina yabona inyoka mayibuza ikhiphe lokho kusemzimbeni thatha lento ifaka emlilweni wena ume kanje ubone ukuthi izifo ezilanga phansi zonke ngeziphume uyishise nje le nto emlilweni bese uma kanje kuphuma intuthu ubone ukuthi ngeke kwenzeke lokho sengisho ukuthi ke dokotela ithi ngene ekuthenini endabeni yenje emnyama inje emnyama ngisho ngabe ukuthiwa unecala elingakanani phakela inja hayi ama leftovers phakela inja uyiphekela ukudla kwayo eceleni bese uyiphakela inje emnyama ithi ke ngixoxe nalabo abanezinye izinja ze-right lezo zinja kodwa into yabo islow yabona nje emnyama into yayi fast yebo inja yonke yasebenza nekati lonke kuyasebenza Okay dokotela angifuni ukuthi ungilahle uma uthi ivele inja yonke iyasebenza I think kumele ungidlalele ukuthi ngisho ukuthi ke mina dokotela iyasebenza iyenzani yini umsebenzi wayo because uma uzothi kumele uyiphakele iyasebenza ubukele emakhaya aka understand ukuthi uthini akumele sibe ngiyakuzwa inja ikwazi ukubona umoya omuhle noma ubongena ekhaya ingakho kwesinye isikhathi mawunenje uyizwe ikhonkotha kodwa mawuthi uyaphaphama akunabantu abahamba ngaphandle kodwa inje iyakhonkotha inje yakwazi ukubona umoya omuhle nomubi ithi ngikuxoxeleke inja mayibona umoya omuhle iyakhonkotha kodwa umoya omuhle ushiya izinto zenazo uhambe kodwa umoya omubi uthatha imithwalo yayo yonke uhambe ikakhulukazi lemnyama so lemnyama ikwazi ukwenza fast ingakho ubona la ku spirituality thina sithanda nje emnyama mawumnomzana awukwazi ukuthi uhlale endlini ungenayo indlu inje emnyama ngoba inje emnyama ayibonakali ngisho ungena umoya phela labantu akubona abantu abayingane isikhathi esiningi nangaphandle kwalokho abasabona emehlweni kahle kodwa bayangena endlini hayi ukuthi bazomosha kodwa bashiya imoya emibi mawuphakile la wena ukudla bashiya ukudla la bahambe ebusuku ngithi banesikhathi sabo bazodla hayi ukuthi bazomosha wena just bazodla mara bashiya imoya emibi kodwa mawunenje emnyama ibonakala noma unekatela emnyama ibonakala I get bese lithi ingakho bebalekile ukudlula laba abanembala yebo bona labo bembala bayabona
kodwa abafani naloya. Siyamuva ke manje. Ithi ngikupho okunye. Ngiphe dokotela. Sengikhulumela endabeni ngathi besikhuluma ngenja. Inja fika uyiphekela ukudla kwayo uyinikeze. Ngisho ngabe yini obhekene naye empilweni yakho ekuhlukumezayo. Noma ngabe yini obhekene nayo. Angisho ukuthi 1 2 or 3. Noma ngabe yini obhekene nayo. Iphekela ukudla kwayo esayidini. Hayi ama leftovers wakho. Phekela ukudla kwayo uyiphakele. Bese uthatha isitulo uhlale phansi. Uyibhekile. Izodla izidla bese iza kujabulela bese etshela mfana kunje. Noma kuyintombi kunje. Ibuyele ekhaya. Makulihlulile ukudla. Angithi sibuyele eza kuwe. Ungayiphakeli uhambe ngeke kusebenza. Iphakele uhlale phansi uyibheke. Uyitshela ukuthi nginenkinga enje. Beka ngikupho kunye. Iqanda lenkukhu emnyama. Thatha lela qanda umchamo wakho wasekuseni. Chama ufake ebhodweni. Thatha iqanda lenkukhu emnyama ulifake lapha. Upheke. Iqanda livuthwa ngo15 minutes. Leya ipheke ngo7 minutes. Lingavuthwa completely. Ulikhiphe lapha. Ubambe kanje lize liphole ezandleni zakho ukhuluma nalo. Lizokushisa kodwa dokotela. Kulungile. Angithi uyaliphonsa kanje. Bese uyaliphula ulihlube. Usho ukuthi umuntu ophiswe umchamo. Akekho umuntu ongaphiswa umchamo wesifazane wesilisa. Imali ngicela ize kimi. Angithi bona baphiswa umchamo. Ngicela ukuthi lokhu okubenzayo akuphenduke kuze kimi, kuze empilweni yami. Ukuthi mabephisiwe bona abalethe imali kimi. Besihluba leliqanda ugwinye. Ubone usuzokwenzakalana empilweni. Le mali bazoyiletha kanjani dokotela? Izoqhamuka ngendlela ezoqhamuka ngayo. Angifuni ngikustendi. Hawu. Izoza kanjani dokotela? Imali lethwa ubani empilweni? Ayilethwa umuntu. Ngicela ukubuza wena ke. Imali ukuzifika empilweni yakho ilethwa ubani? Ivele iqhamuke ezulwini iwele phansi. Ngithi mina umuntu wesifazane nomuntu wesilisa emhlabeni angithi baphiswa umchamo labantu bobabili bese ubagijimisele etoilet. Manje mina ngiyayiphendula leyo nto leyo ngithi ayize kimi. Okay, lo mchamo kaba nowami engizobhola ngawo leqanda. Angazi ufuna ukuthi ngithi mina dokotela lalela. Umuntu wesifazane nowesilisa uphiswa umchamo. Yeah. Mawusumphisile ufuna itoilet. Ngithi mina ngiyayiphendula leyo nto leyo. Angithi ngenza umthandazo la. Ukuthi labantu bobabili umhlaba wonke mabephiswe lento le abalethe imali kimi. Wow. Uthe leqanda lekumele ngilibhoyile ngomchamo. Uyibhola ngomchamo wakho wasekuseni. Oh, okay. Bengayithola ngalapha. Uyibhola ngomchamo wakho wasekuseni bese ukhuluma nalabantu bobabili. Wesifazane nowesilisa. Ukuthi labantu bobabili ubani ongaphiswa umchamo la bese jahe etoilet. Ngicela ukuthi ngaleli qanda wonke umuntu wesilisa nowesifazane mangikhuluma nabo abalethe imali kimi. Uma ngikhuluma nabo so bangizokhuluma nomngani wami lapha ya. Cha, musukhomba umngani ngithi mina angizwe ukuthi ngithini. Angithi manje ufuna amaqiniso. Ngiyafuna vele. Ngisho njalo mina. Ngithi inja mina mawunecala uyindoda uzazi ukuthi unecala. Hamba uyophakela inje eminyaka. Siphumile nje lesiqandeni lomchamo. Siyeqandeni. Lalela ke ngingenise eqandeni. Ngikhuluma mina nabantu besifazane njengamanje. Ukuthi uma umuntu wesifazane thatha iqanda lenkuku emnyama. Uthenge ihandkerchief emhlophe. Ibrush kanje ubrushelele iqanda leli. Brushelele iqanda leli bese uthatha iqanda ulibeke lapha. Ungalibulali ulibeke lapha. Bese ulale nendoda yakho. Mawuqeda ukulala nendoda yakho bese uthatha leya handkerchief. Uyiqambe lamanga indoda ukuthi ungibhebhe kahle baby. Bese uthatha ipipi layo ulipolishe kanje. Bese uthatha le handkerchief uyibeke lapha phezulu noma ungayibeka eroofini yakho.
ubone ukuthi yophinde ikwazi ukulala nenye indoda. Ngeke iphinde ikwazi indoda yakho ukulala nenye indoda. nenye intombazane. Nenye intombazane, yebo ngiyaxolisa. Hayi mara siyalala namadoda nami ngiyalala nawo. Sengisho khona ngeke aphinda kwazi. Noma umthengele ama-under. Umuntu wesilisa njengomuntu wesifazane. Angithi kusekho umuntu wesifazane. Yeah. Thengele umuntu wesilisa. Ungamthengele i1 ngoba uzohlakanipha. Yeah. Noma u2 ngoba hamba ngamapheka u3. Umthengele i3 pack. Uvule leya pack kahle. Uwagqoke lama-under. Angithi usesemsebenzini. Gqoke ekseni. Usebenze endlini. Emini ushintshe ufake enye. Ntambama ushintshe ufake enye. Bese uyawagoqa wonke kahle uwafake lapha. Ubone ukuthi uyokwazi ukuphinda lale nenye indoda. Ngiyaphinda. Angithi ngiyakutshela mina. Le ngizoyikhipha manje angifuni ukuthi bathi ngibathumile. You do it at your own risk. Thatha intambo kanje ebomvu. Indoda yakho umayilela ngazi noma uzobe usuyiphuza utshwala. Ukala ipipi layo. Mara ungalikali liselikhulu. Lisamile. Ulikale seliqale. Ulikale kanje uphathi isikere uthi Baja Doctor, don't worry about me. Hey, uphinde ukale 9 times. Ulekho ulikala nje ipipi lendoda, ulikala kanje, uphinde ulikale, unqamule ukale 9 times. Bese ubopha phezulu, ubophe phansi, beke side. Ubophe phezulu, ubophe phansi 9 times. Bese uthatha le intambo lezi uzibeke phezulu. Ubone ukuthi uyokwazi indoda yomfazi ukulala nomunye umfazi. Ngephinde, angithi ngiyakutshela mina, uma ukuthi lento engiyikhulumayo, bathi ngiqamba manga, abayezama, bazofakazela wena, bangezi kumina bazongixhaphaza. Meza kimi umuntu akeze nemali. Abaxoxele wena. Angisabi futhi angixolisi ngalento engiyishoyo. Lucifer. Yabo lezi zinto engiyishoyo, angisabi futhi angixolisi. Uma ukuthi usehluphe kakhulu, akathenga inyoka. Kunale inyoka lezi ezincane uma ukuthi usabe inyoka. Uma ukuthi inenkula yaziyo, akathatha inyoka. Indoda ngenkathi ilele iphuzile utshwala. Athathe le nyoka le ayizungeze kanje. Angithi uyibambe ngentambo. Uyizungeza kuphi le nyoka? Epipini layo indoda. Uyizungeza kanje. Yes, kawu9 ngoba indoda. Yeah. Bese yayibulala le nyoka. Uzoyizungeza iphila. Uyizungeza iphila. Bese yayibulala. Meka wayibulala le nyoka. Ngeke iphinde indoda yakhe ikwazi ukulala nenye indoda. Nomunye umfazi phela indoda la nomfazi. Ngisho khona ukuthi ngephindi ikwazi ukulala nomunye umuntu. Dokotela lezi zinto engaka uyithathaphi? Angazi ke usohlulwe kwezimbuzo. Ngisenayo imibuzo omningi ngibuza inawo umbuzo ngithi mara lezi zinto engaka. Hey phela le ndaba ngitshela zona ziningi. Ezinye izinto angithi zifike ebusukulele. Thank you. You've answered me now. Not lento ukuthi sengihlula umbuzo. Angithi khona abathi bayambulelwa. Abanye bathi bayaboniswa. So that's why ngikubuza ukuthi wena lezi zinto engaka uyithathaphi. Wena you need to answer me. Sengiphendulile. Ezinye izinto zifike ebusukulele. Angazi ufuna ukuthini. Ngoba dokotela relaxa. Like relax. This is a conversation. Relax. We need to talk. And in a conversation mina ngazi why relaxisa. Yeah. Sengila. Hey, ngizomawuthi angazi ufuna ngithini. Ngizokubuza eminye imibuzo engeke ibe comfortable, eminye izoba comfortable, eminye ngizohleka, mina ngiyahleka vele ngoba hayi khuluma. Okay, manje ngifuna size la esithwane senhliziyo yemvu. Angithi sikhulume ngesithwane senhliziyo yenkomo, wachaza zonke izinto abazidingayo. Waphinde futhi washo ukuthi uma wena lezo zinto lezo uzozanazo imali iya. Mara uma ukuthi mina njenge-client ngizanazo imali iba. Ngitholeleke amakhanda ungezi nomzimba wonke, amakati amathathu bese ngitholela i-clay pot ngahlanganise kanje aqabulane wonke lamakati. But amakati angena kanjani manje emvini because imvu must ship isithwalo semvu. Cha, lalele ngoba ngime ngibanikeze bonke.
Okay. Ngithi amakati awemathatha amakhanda bese ungilethela ikhanda lemvu kodwa ngaphandle kwelento kwenhliziyo yemvu khona into ezingena la imbali ezingena ezivala la amakhanda ngoba imfihlo la amakhanda ekade ingakho ngithi okunye ngifuna ukuthi ngibanikeze bese ngijaha obheka icele kusasa ngoba ezinye izinto mangineza abantu bayotshontsha ngazo ngoba ikati ikakhulukazi imali eminyama uyangena umuntu aphume endaweni engabonakala yabo nje ngizokupha okunye ukuthi uthathe iqhude elibomvu bese ngikwakhela into ngithi uyibophe la eqhudeni bese uthatha ubasket lo basket ungakathinti iqhude uthinte ngoparafini bese simboza leli qhude ngithi ngenzela into yokunyamalala bese ngithi layitha lapha bese ubone ukuthi emva kwakho kuzobuya abantu kuzobuya lela qhude kade silifake lapha hawu kuzobuya lela qhude silifake lapha iyavutha leya basket libuye leliqhude liqhamuka ngapha ingakho ngithi ezinye izinto dokotela angifuni ukuthi ngoba kusasa sojaha womkhwanazi hayi dokotela akuhlupha angithi ngakho bengisho ukuthi ubona ukuthi kuyimfihlo. I always say that to any guest that is here with me ukuthi as much as we are sharing information or educating ethi ngikuphe okuncane ngephela abafana dokotela ngiyaxolisa ungene emlonyeni yabona impukane hambe ngaphambi komuzi uthathe lo mshanelo wasemakhaya ushaya impukane thatha impukane eyodwa ngizokunikeza inhlamvu eyodwa mina ucabe la bese uyangemuva komuzi shaya impukane noma zingaba u9 ngifuna eyodwa mina lezi zizo9 ayisebenzi ungayisebenzisi futhi lo mshanelo futhi uthatha uhambe nomfulo thathe leyo mpukane uyihlanganise nalenhlamvu engizokupha yona bese ucaba ngapha ka left yabona ka right ngaphambili ka left ingemuva bese ubona ukuthi isibhamu soke sikuthinte empilweni isiphi isibhamu esike sashaya impukane wena wayibona ukuthi impukane ifilisha wesibhamu asikho ngicela sivale dokotela angithi wena othe angiphi imfihlo hayi mina dokotela ngiyafunda ngempela ngiyazidinga imfihlo. Okay dokotela, thank you so much. I just wanted to know remember ukuthi ezinye izinto sizosikhuluma ngoba ngisho siyakhuluma la yes ngizokubuza imibuzo lapho nalapho kodwa selawo siyakhuluma ngoba nami ngizofunda la. Dokotela lembuzo ngiyibuza ngoba ngithi ngiyakulandela so ngiyafunda ngibheke ukuthi okay asikhulume ke manje ke wena uthi kuyathwala ngenzuza number 1 yeah yini inzuza before uthola kanjani ngenzuza inzuza ithi ngikwenzela isibonelo ngento eyenzeka kimi ngoba ngibonile ngiyakulandela nami ngibonile abantu ala kuwena ukuthi hayi bayaxhaphaza abayazi into abakhuluma ngayo inzuza iphenduka kabili okay iba intombazane noma ibe inyoka la eqhamuka khona ibe umuntu wesifazane esuke ikulethela okuhle okay la eqhamuka khona ibe inyoka esuke izokuvikela ngizofakazelwa abantu bazokuphendula lapho kunomuntu othi mayephupha ujahwa abantu bese ifika inyoka imgoqe kanje bese iyathula zibaleke izitha bese kuba nomuntu ovakashela intombi enhle bese yachama bese kuyaphela futhi kuzinhlanhla iyona inzuza leyo lento abathi bona hayi asikaze siyibone yini lento abakhuluma ngayini mermaid noma ibizwa ngani ngesintu khona lokho inkosazana yona leyo nto bethi abakaze bayibona bawobani bona bebezoyibona kanjani iyabonakala kanti bawobani bebezoyibona kanjani owami umbuzo lapho bawobani bona bebezoyibona kanjani owami umbuzo uthi iyabonakala kuwena mawukuthi iqomile phela intombi leyana okay intombi leyana mawumuntu wesifazane insizwa okay mawuyindoda intombi mawumuntu wesifazane insizwa okay iyafika nje ilale nawe ebusuku ungayazi lensizwa ukuthi yakabani kodwa yinhle
ifike ilale nawe and uzizwe ukuthi ngichamile mawuvuka ekseni uzizwe nawe uthi hayi ngichamile. Thank you so much, Doctor. Uchazile ku-Dr. Mthembu ukuthi inzuza kahle kahle yini. And as I always say, ukuthi siyafunda kakhulu la kwa-Munchies and Thoughts, but take what works for you, run with it. If it doesn't work for you, don't. I need that clip zukhanye. Okay, now-ke chaza-ke ngokuthwala ngenzuza. Ngithi busachaza ukuthi yini inzuza. Uthwala kanjani ngenzuza? Mina mkhulu ngithi mawukuthi ufuna ukuthatha inzuzo ngizele ngisho bangangena Google manje ngizele nenyoka enamakhanda amabili ungangizeli nale eyamathathu ngoba le kanyamba ngisho nabantu abalapho wena muwaphazamisa lento esiyenza ebusuku ngoba abantu sebelele izoshaya indonga zabantu izibulale ngizele nale ena2 amakhanda abangene eGoogle bayifuna mawukuthi abayazi inyoka enamakhanda awu2 woza nayo ngokunikeza mina isithwalo senzuza ngisho njalo But le nyoka lezi uyitholaphi? ngisho khona ukuthi ngena Google uzothola Uzothola ku-Google. ngithi mina dokotela zikhona ziyaphila hayi ukuthi into engekho Then mina shephathelana imbathami angithi ithi ngikhuluma angithi manje ngikhuluma isilungu yeah. Isikhathi esiningi izinto ezibalekile esizisebenzise kakhulu thina abelungu bafika bathi no this animal is extinct sizosithatha thina sizibeke kuthina so that's where we go siyozifuna khona kubona siyofuna kubona ukuthi sicela nisiphi into enje and mawufika lapha ngeke bakunike nje mahala abelungu bathi sifuna ukufundisa ukuthi lo uphila kanjani baphiliswa kanjani bese angikulungile funda lo mthetho lo uze nawo ngoba isithwalo phela iprocess funda lo mthetho lo ubuye nawo lo nyoka leyo bese hamba sohlala ubusuku bonke sibasa umlilo omkhulu ngithi ngena nayo phakathi So ungena nayo iphila or ifile? Ungena nayo iphila kanje uyibambile uma umnumzane wakhona engakakuthinti emzimbeni bese uyayidedela lento ukuthi umuntu uphuma nenyoka ngizwe ayikho lonto leyo ukuthi umuntu uphuma nenyoka Kuphi? lalela ngithi nyasho ngiza nendaba akaphuma umuntu nenyoka uphuma ne-spiritual snake wena mawukuthi umuntu ophiwe uzombona ukuthi lo muntu uphuma nenyoka But dokotela ngeke dokotela let's come back to life. Uma uthi wena akaphumi umuntu nenyoka mina ngikubuza ukuthi kuphi bese uthi wena lalela ngisho emfuleni dokotela listen to me now. I'm talking to you. Ngithi kuwe uma uzothi kimi akaphumi umuntu nenyoka physical bese ngithi kuwe dokotela kuphi bese uthi mamela ngiza nendaba uyangilahla enilahla nomuntu obukele dokotela akaphuma umuntu nenyoka kuphi emfuleni ungaqhubeka ke sengiphendulekile qhubeka ke akaphuma umuntu emfuleni nenyoka physical yes uphuma le angene naye engithe eze nayo suke sengicabile ngoba uyoyishiya ebantwini abadala sengicabile le nyoka ngithe angithengele yona enamakhanda awu2 lesithwalo leso esezantsi mayisinamakhanda awu3 sekuyimpenduka leyo ngicabala faka lo muntu sekenye into lapha esiyenzayo akabuyi kodwa naleyo nyoka uyalinda lapha phakathi kube nento ezomthinta mina ngimile ngale ngibasa umlilo angithi uyena ofuna isithwalo ehamba ayenayo uyiphethe kanje avala amehlo angawavuli ngoba kumele wawavula angithi mkhulu no ngitshena ngesenkanyamba ngesekulese senzuza ke emakhanda because amabili inkanyamba ngafika lesa amakhanda amabili inzuza ngisela bese uma ukuthi ayikho into ekakamthinti angalinga buye ngizohlala kusekuseni naye
ingakho ngithe usohlala overnight silindile make kwanento emthintayo ngizombona ngokunyakaza ngithi okay kodwa mabengakayithathi uzoyidedela once wathinta uzoyidedela iyona lento ephilela yena lapha kuloya mfula bese yabuya yena iwona umhlabela wenzayo lapha bese yabuya sekuphelile kodwa abantu abaningi abakwazi mkhulu yabo ngishilo ukuthi yabo ukuza la uzofundisa abantu abaningi into akumele bayifunde yabo lento engikhuluma ngayo abayazi hlale beyikhuluma bayazi le nto ushiya lapha ubuye nekamoya hayi ukuthi usuke ebuya yedwa ubuya nekamoya seyigaxile ngingakho abantu abaningi bethi asikaze siyibone washo uzoyibona kanjani ubani wena emhlabeni wenzeni enkulu kangaka ukuze uboniswe lezo zinto wena bese abantu besola idlozi ubani wena wenzeni emhlabeni uphile kanjani emhlabeni wenze iqiniso yini usukela umngakanani kuze kube namhlanje wenze iqiniso bese uthi namhlanje ufuna ukubona izinto ubani wena uyangizwa mkhulu hayi ukuthi ngiyadelela ngikhuluma iqiniso khuluma nami namamantshisi wami yes ngikhuluma iqiniso ubani wena wenzeni zihlole wena qala mawukuthi awuboniswanga empilweni izinto ezibalekile okay hlole wena qala asikhulume ngesitholo senkanyamba ke manje ngisho khona ukuthi ngilethele enamakhanda amathathu kodwa lapho ke mkhulu sengiphula igwegwe sengiphule igwegwe mkhulu kuzomela ngihlale mina ngikulinda ngisho ngihamba ngekhaya mina ngibuye hlale nje lapha yangizwa mkhulu abanye abantu bazothi ngiyakhohlisa uhlale nje ngihambisa nayo le hlale nje lapha kodwa mewenza iphutha lapha wangakulandeli lokho abathi bakutshena khona kuyophephuka imizi yabantu lesenkanyamba mkhulu angathi ngitshela ngenkanyamba mina kuyophephuka imizi yabantu kufa abantu kade sizama into and nami ngizobaleka ngeke ngabaleki mina ngithi wenze into engakutshenanga ukuthi uyenze wena ufike washaya uvalo manje bese iphutha liwela kimi ngenzeni mina but that's always the case because uma ngingahambi ngendlela le ebekade nibekile bengabalaphi besintu egcineni angithi wena ama-client ablame nina ukuthi cha awazi umsebenzi and I think that's a very important point le okumele sikhulume ngayo ukuthi sometimes beza kunina bezofuna zonke lezi zinto lezi uma sezingenzi ngendlela leyo bese beblame nina angithi mina ngenzeni ngoba ngithe mfethu ngicela ungene ume lapha phakathi nendawo phatha le inyoka lezi iyodwa umsile kodwa intathu mfethu makufika umnomzana mvumele umuntu useyathuka yabo manje nami ke sengiyasuka ngizokwenza njani mina phela mina ngiyena uNkulunkulu mina ngikubonisa indlela angithi wena uthe ufuna lento musu ukuthuka hlala lapho okay uzokuthatha yena uzokubuyisa kimi how far are we uyangizwa mkhulu I think we are closing over 1 hour. That's fine. Okay, this is the last one. Khehla, ngifuna ukwazi ngohlanga lwemali nomuthi wemali. Ukuphi mehluko lapho? Uhlanga lemali ila ngihlanganisa khona izinto ze-universe noma zomhlaba. Okay. Ezenza ukuthi impilo yakho noma ngabe kuvalwe nini. Ethi ngikwenzele nje isibonelo mkhulu. Kade ngibapha abantu bakho ethi ngingasabaphi Awubaphe. hayi ngeke hayi angingabusabapha manje sekukuningi kodwa ke ngoba uyangicela ethi ngibaphe mkhulu mina ethi ngikutshene labantu bakho meke wabamba umshanelo I don't care ukuthi umuphi umshanelo wawubamba ngesandla noma kashanelanga
uzohamba emhlabeni ithi ngibapheke yabona ama snails snail thatha ama snails awu7 icase yakini oyaziyo ukuthi leyisemndenini noma wena uyayibona indlela ophila ngayo Okay, where we are now, where we are school. sikhuluma ngento yokugcina ubuthi ngiyenza Uhlanga lwemali. no shiyo kohlanga lemali sengisho ukuthi Uhlanga lemali nomuntu wemali. Where is the difference? bahlukana Yini uhlanga lwemali ifulwazi? Yini umuntu wemali? umuntu wemali Uhlanga lwemali qala. uhlanga lemali into eyenza ukuthi wena empilweni simama uhlanga lenhlanga into ezokwenza ukuthi thandeka ngizwa mkhulu angazi noma Ngiyakuzwa. uhlanga lemali liqondene nemali ngqo ukuthi wena umuntu mayekubona akakuthanda kuphi imali Okay. ngaphandle kokuthanda akakuthanda kuphi imali Okay. bese uhlanga lenhlanhla umuntu akakuthanda eshe just for control kodwa imali akakuniki And then umuthi wemali wona ke uhlukene kanjani kuhlanga lwemali? umuntu wemali mkhulu ithi mhlawumbe ngixoxe ilwane ephakathi nikeza inyoka lapho nikezwe ne-chameleon ukuthi ishintsha kanje ukuthi lo muntu ukusipha isimo bese wena uadopt. You're not answering my question. Uhlanga lwemali nomuthi wemali. Where is the difference? Ukuphi umehluko? Ngingangena emthini ofakwa phakathi. Angibuzanga lokho. Usekuthenini lo muntu lo onenhlanhla sifake imithi kuphela. Angifuni lokho. Wena ufuna ungitshela ngezinto ezifakwayo ingredients as I cook. When I cook I've got ingredients. Ngifuna umehluko. Uhlanga lwemali ukuchazile. Manje ngithi kuwena ukuphi umehluko phakathi kwehlanga lemali nomuthi wemali? If you don't know it's fine. Ima angishongo ukuthi angazi. Okay, dokotela. Hayi, qeda ke ufuna iqeda Nglalela. Angithi ngiyakuchazela. Ngithi mina kunemithi ehlukene lapho ekuthenini lo kufanele ukuthi simakhele lempande lezi noma lezimpande lezi noma lo ufanele ililwane lezi ilwane nemithi Ilwane nemithi. Ilwane zikuphi nendawo? Imithi kuphi nendawo? empandeni yemali empandeni yenhlanhla Uhlanga lwemali, umuthi wemali. So ke chaza ke dokotela. Kunemithi kunemali. Kunemithi kune Hold on. Hey we babo. This is not for me. Ufuna ukuqhelisa abaqala. Ngithi kunohlanga lwemali, kunomuthi wemali. Uthi wena kunezilwane nempande. Impande ingena kuphi? Okay, lalela ke ngikuxoxela. Uzongixoxela. Impande ingena ngapha ongapha. Ilwane zingena ngapha ongapha. It's a simple question. Ngithi mina la emthini wenhlanhla. Yes. Wenhlanhla. Yes. Sifaka imbali. Ngapha sifaka ilwane. Thank you. You can ngangitshela ngobufuna ngitshela kodwa. Kodwa kade ukubisa ngizobuyichaza. Ukuthi angichaza ngendlela ofuna ukizwa ngayo. La sifaki. Oh, are you done now? You done? Angazi wena phela. No, ngibuza wena ukuthi are you done? We are closing the show now. Wena kumele utshene mina. No. We are closing. Okay, you're waiting for wisdom. Whatever that you want to say to my munches before I'm saying goodbye. One important thing ebengifuna ukuyisho ne. Bavu. Konke engiyibonile ezangomeni. Nale inyanga ethatha amashansi. Bayamosha indawo zikaNkulunkulu. For example, ama ant hand. Asinawo ama hand. South Africa ngathi ngiyakutshena mina hambe izwe lonke yabo masingaphuma la ngihlala khona ngabona wonke angaka ziyaphula izangoma ngoba kunezangoma ezifundisa ukuthakatha yabo uma ufika kanje uzocela ubone ukuthi
kumoshiwe la ngizocela kanjani uma uya kwenye kumoshiwe kunezangoma ezimosha indawo zikaNkulunkulu yabona i-Ant Hill it's not a small place a cemetery is not a small place kodwa bayamosha bengicela ukuthi angazi kanjani Thank you so much. angazi ukuthi kanjani angibavimba ngithi Hayi bewukhusha abenze My Munchies and thoughts family. As you all know that I am an author of this beautiful book called On My Own. I have found the sunshine. I want to say thank you so much to each and every one of you who already purchased a copy of my book. Your testimonies are really amazing and I'm grateful to have a family like you guys. You can also get your own copy. It's only on the trend and we deliver across South Africa via Pep Pexi. Doctor, these are your copies, right? I'm gonna sign them, write a beautiful message, and for my good friend sitting over there. My Munchies, I had so much fun doing this episode with you. But yo, I was shocked until I finished. On that note, goodbye, darling. Let's do a cheers. Goodbye.